Makhosi on dial. Into efikileke njengangikade ngishiqala ukuthi ngizophahledloza ngibuza ukuthi yiphi into esingayenza. Mina ngaziwa kakhulu ke ngezinto lezi ezokuphakamisa umsebenzi. Zokuphakamisa umsebenzi noma amabhizinisi esibeke kanjalo izinjubo zakhona. So bakuphendule bathe njengoba ngiqeda iminyaka ewu10 angithatha abantu abawu10 abazofuna ukwakhelwa lezi zinto zenjulo. Ngeke ngichaze kakhulu ngazo la namhlanje ngoba izinto ezithokujula. Lezi zinto lezi ziyabiza number 1 kodwa ngithe uma ngikhuluma nedlozi ngase ngithi hayi ake sibasiza abantu. So ke ngizothatha abantu abawu10 abazofuna abathi bona akungeni umuntu emakhosini abo ibhizinisi labo lithule kumnyama. Ngizobenzela izinto zokubakhuphula noma zokuphakamisa lapha ebhizinisini lakhe umuntu, kodwa umuntu uzokhipha imali yokukhanyisa. Uyokhokha mhlazane sebonto zakhe sezikhanya noma sibhizinisi lakhe selikhuphukile selilento akade ifisa, yabona. So ngizothatha nje abantu abawu10 kuphela. So ngizoba first come first serve basis. Umfushosho wafika uzothathwa qala, ufike egcineni asazi. So inamba ngizogcina ku10 abantu abafuna ukusizwa bathi nje emakhosi sixaye ngempela salasho kodwa kuthulakele sine business kodwa kuthulakele. So nje sesixhumana nje eceleni ukuthi ke imali kahle kahle initial yalezi zinto ezenzakhayo. So khuma eceleni bese futhi ngizothi uzokhanyisa ngamalini, then wena nje uzobuya into yakho msesi right. Usuthi ke emakhosi lapho izinto zami sesi right sengicela ukwenza kanje. So mina I believe kakhulu ekutheni as much as umsebenzi unguwona engiphila ngawo, kodwa nakhona futhi angiphinde futhi ngibuyisele back kubantu, yabona. So ngifuna kakhulu abathi bayizangoma, abantu abasemasaloni, abantu abanama tavern, abantu abathi babafundisi noma inhlobo thize lebhizinisi olenzayo. Anginankinga uzongwathapha nje inyamba ngizobe ngiyibhalele lapha phansi, ungathapha ukuthi ubani wakasibani bani na ufisa ukuthi ungasizakala. So le video lenzo iposta ku